Umholi wama-Red Nation igcokama elisha laphana wey'ngane zakwethu libonga abalandeli ngobumbano abalwenzile ngenkathi bayoseka emngcwabeni wenduna edlulile emhlabeni uSiqunga Mfokacele. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Igcokama elisha laya enkundleni yokuxhumana uFacebook labonga abalandeli balo laphana wey'ngane zakwethu ngobumbano abalwenzile ngenkathi behambile bayohlanganyela emngcwabeni lapho khona kade bayobeka khona induna eyaziwayo laphana uSiqunga Mfokacele edlule kabuhlungu laphana ngengozi yomgwaqo laphana wey'ngane zakwethu. Ubeke kanjena ushilo ukuthi lokho abakwenzile baqhubeke bakwenze laphana wey'ngane zakwethu nakomunye uma kuphinde kufela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini wakuphawula ke sidibane laphana kwi-comment section yizwe ukuthi wena ngabe kuthini wakuphawula thina sokudedelela iclip encane laphana wey'ngane zakwethu lapho khona abalandeli bekhombisa ukuhlonipha induna edlulile. Kazi yapinde ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba indlela zami zaqala zakhanya impilo yami yaqala yathatha Manje kukumila